Sikhonzele nje uNkulunkulu wena. Umshado uzowukhanda ngendlela. Uma nje uNkulunkulu akubekele le grace omshado, umshado uzowuthola noma ifocus yakho ingekho ukuthi uyawudinga. Futhi akumele usebenze nzima ukuze umuntu akubone ukuthi uyaye wife material. You don't have to work hard. Uma umuntu uNkulunkulu amdesignele for wena, uzokulanda noma ungamkhombisi ukuthi wena uyakwazi ukuthandaza noma wena uyakwazi ukwenza izinto zikamoya. Ungaqamisi kakhulu izinto ezikumagnethela ukuthi wena ufuna ukuthola umshado. Focusa nje ensindisweni yakho, umseve uNkulunkulu, ungawuseve umshado. Ngoba once wayikhanda ungumzalwane osindisiwe wangasamseve uNkulunkulu, save umshado ngoba wena udinga umshado, usebenzela umshado. Konke okwenza kuwenzela wena ukuthi ubukeke, bakubone, bagcine bakushade noma wenzela ukuthi nawe ngelinye ilanga ugcine sononkosikazi. Kanti focus ekumsebenzeleni uNkulunkulu ngaphandle kokulindela ukuthi kunomyeni, ngaphandle kokuthi kunonkosikazi. Kodwa uNkulunkulu uma yena akubone ukuthi you deserve unkosikazi noma you deserve umyeni, uzokunikeza. Ukuyiphatha kwakho kube ukuyiphatha komuntu osindisiwe ongumzalwane. Ukuyiphatha kwakho ungayiphathisi komuntu ofuna umshado. Awuyiphathise komzalwane, ungayiphathisi komuntu ngoba ufuna umshado, ngoba umuntu ofuna umshado kunezinto azenzako, nomuntu ongumzalwane kunezinto azenzako. Uma wena uzoyiphatha because ufuna umshado, okusho ukuthi uzogcoka to impress umuntu ekumele akuthatha kwenze ini, unkosikazi, noma konke ozobe ukwenza kuyobe ku-revolve ukuthi wena bonakala, and you will forget the purpose and the mandate ukuthi wena you need to serve God. Okusho ukuthi wena siphathe njengomntwana kaNkulunkulu osindisiwe, ungasiphathi njengomuntu ofuna umshado. Ngoba once washifta ifocus yakho, baningi balimala in that means ukuthi they were looking to get married noma they were looking forward to get married. Baningi abashiwa ney'nhliziyo ey'phukile ngoba they left the mandate, bafocus ukuthola imishado, they prepare themselves ukuthi bafuna ukuba amakhosikazi, kanti they were supposed to stay kuNkulunkulu, bamseve uNkulunkulu. Lapha kumseveni uNkulunkulu ngokwethembeka, uma uNkulunkulu ekubona into ekufanele uzokunikeza uma wena ubheke yena. Ngoba kuyingozi ukuthi wena your eyes are fixed ekutholeni umshado, izinto eziningi zikaNkulunkulu awusazenzi ngoba wena ifocus yakho you need to impress somebody kusasa kwenzele ukuthi ube unkosikazi.